Ay cha iyezwakala roll on wemacingwane. Kodwa ke iyahlekisa ke lento yakho qhawe ukuthi uzobona ama roll on. Lokho ke singathi mhlambe ke nathi sibone kuwe. Uwena roll on enkulu. Yabo. I-roll on ke uyawuthi uma uyifaka ekhwapheni ihamba iphele uyabona. Shuthi wena usuphelile. Usuphelile awuseyona. Asikapheli ke thina. Silinde ke phela nathi siphele. Uyabona. Izoba inkinga ke lento yakho macingwane ukuthi wena ufuna ukusikhethela ukuthi kumele siphile nobani. Noma ufuna siphile nalabo suke usuphila nabo okwangaleso sikhathi. Ngeke kukwazi ukwenzeka lokho mfoka amacingwane. Ngoba kahle wena ukuthi awuthandi ukubona abantu bengaxabene. Into ekuphilise kamnandi nje ukuthi ubone abantu bexabene. Ukuxabana kwabantu ke empilweni kuyinto normal, yabo. So ke sesingeke sikuphembe kungekho, yabo. Ngeke sikwazi ukwenzeka lokho. Njoba nawe ubuzwana naye kangaka up until nixabaniswe lokho kunixabanisile. Asikaxabanike thina naye. Asisho futhi ukuthi ngesizixabana ngoba ikusasa ngekulazi. Kodwa asingakusukeli out of the blue, akube khona isizathu. Ngeke ke singaphili ke nalomfana wakini ngoba nawe usaphila nathi. Ukuthi akasaphili nawe asihlangene nalokho. Yabo. So ke musu ukufuna wena ukuthi sifune ukuthi ke usilawule yabona. Wena nje macingwane lofana ngabe uyayenza ukuthi uyilwele nje impilo yakho nomfana wakini ulo nje ubhekane naye. Ungalokhu ubheke nabantu obone ngathi bayaphila naye. Ebesibona ukuthi nabo ufune kubafake lapho. Leyo nto ayikho right. Wena qobo lwakho nguwe okade zolo lokhu uma ungifonela ungincome la usho ukuthi angingeni izimpi ngiphakathi nendawo uyabona. Bethi noma bengidelela abantu ngokuzwana nomfana wakini yabo. Ugijima wena ufone uzoncetheza la kimi yabo. Uzosho ukuthi bayangisukela bangifaka evikweni ngenkani. Wena namhlanje uwe usuwenza lokho qobo lwakho. Manje ke ngiyaxeka mina ukuthi kahle wena kanti umuntu onjani yabo. Namhlanje angisenalo izwi lokucula. Into engithanda ukukhoshwa ngokwenza kwakhe umfana ngempela lona ke bekhonze kakhulu insizwe iphova lakadikadika. Kodwa wenza okuhlukile. Uthema ngabe naye sekhombisa ukuthi unaye uyigagu yangena emculweni. Akangazama ukusontiza walisonta wayitshiwa zama ukuyijika lento engelona ukhozi wayisonta lento efuna ukuzosondela kumgqumeni kushuni wephova. Waqhamuka nento yakhe nje ke ndobuzo enamathele naye kushuni wakhe. Unamathele uthe nje neke kushuni. Yabo. Namhlanje angisenalo izwi lokucula. Yeah, iphinde ingihlekise leyo ukuthi into yami ngeke iziye ndawo. Okay. Yeah, into fine noma ngathi uyifuture akunayo wengizwe. Kodwa into engichaza ngeyodwa mina wemacingwane ukuthi mina akaze ngilambele kuwe nangelilodwa ilanga. Kunalokho uwena obukulambele kimi. Fona lapha ngizana petrol lapho angina petrol. Usho wena yabo. Bunikeze imali ungayibuyisi. Akaze futhi ngohluphe ngalokho ngoba bengazi ukuthi siyaphila. Ngingazi ukuthi singama roll on. Yabo. Akaze mina ngilambele kuwe kodwa wena bukulambele kimi. Angazi kangaka uboleka imali ngonikeza. Iyodwa iclip enginayo. Uyiboleka nje imali ngisenale yefoni ayikwazi ukushiya inkulumo. Ngizoyifaka futhi la beyizwe. Boleka imali, yabo.
and akusimi ngedwa baningi abaculi baboleka imali ungayibuyisa yabo akuyona into engathi ke into futhi le bengathi ngayifaka enhlizweni ngoba akekho umuntu ongaxakeki umuntu uyaxakeka kodwa I was not expecting you ukuthi kube wena okhuluma ukuthi ngempela into yami ngeke iziye ndawo yabo yeah lokho nje ngingakusho yebo lokho nje ngingakusho mina yindoda ngimpilo kancane ngisuke ngangahola la emtrezini manje kunemali encane ngidingayo la khona umuntu afanye ngimbukhele iflight ezamena yabo funa imali encane nje mfethu uma ngizama ngayo mfethu mhlawumbe ngizoba ngcono next week mina imali encane ukuthi noma kungaba 8,000 ngoba uma uzokwehla phela ngisengiyambona mina next week bayisekhuphuka awunayo lethi e-wallet manje ufike ngikhuluma ngoba le nto ifuna umuntu one-account yakwa-FNB manje mina ngine-account yakwa-Standard kodwa fanele nawe ndoda uyithi ube nayo i-account enkonjaneni mina ngino-absa no-FNB ake ngibona ama-alternate ake ngifuna umuntu ono-Standard ono-FNB yabona uma nginikeze yena angenzela akenze iplani-ke mantungane ngibona okay so kulokhu ke ukuthi ke into yami ngeke iziye ndawo ngeke nguphikiseke lapho amacungwane ngoba wena mhlambe ubuye phela uchitha amathamba mhlawumbe usachithile wabona ukuthi hayi kuyabheda kumqosharist ngeke azafike ndawo kodwa ke engingakusho nje kuwena mina ukuthi lokho kobe kungadalwa ukuthi ingoba ngiyi role owner lo mfana wasenkandla lo kade nawe uyi role owner naye yabo so ke akube ngadalwa yilokho baningi abantu abangazwani nomfana wakini kodwa bangaphumeleli akusho ukuthi impumelelo ekhona emculweni idalwa ukuthi kumele ungazwani nomfana wakini ukuze uphumelele cha baningi abangazwani naye kodwa abangaphumeleli baningi futhi abazana naye abangaphumelele so ke lento yempumelelo ijule kakhulu so ngeke wazi ukuthi uNkulunkulu uphatheleni ngalokho lokho ukuthi ke kuyasho ukuthi ngangumlandeli akulona ihlazo lelo ngangumlandeli kaMgqumeni and I'm proud of that because ngilanda umuntu owayecula kakhulu futhi ecula kahle nawe futhi wawumthanda ngisho ufike emsakazweni nje wakhuphuka ngengoma zakhe kakhulu so nje ke kuba umlandeli wakhe akuyona nje into engathi ihlazo le akuyona ke futhi nento mhlawumbe engaba nomthelelo ekuthenini mhlawumbe uma uzwa ukuthi anginayo voice yokucula nje obusho nje inomthelelo ukuthi mina ngangumlandeli okubulima kangazi iqhamukaphi ukuthi nginobulima ubulima mfowethu ubuqala manje ukubona ngoba nakho wena ungasezwana nomfana wakini usezwana nomfana wakini ubungaboni ubulima kimi ububona nje umuntu ohlakaniphile impela ohlakaniphile kakhulu kodwa ngoba nakho awusazwana nomfana wakini manje usubona ubulima kimi awuthi mfana nawe mfana hayi awuyinakekela ibrand yakho manje yabona ukuthi sana siyabunga mfethu and bayalalela ke manje yabona kale album ekhiphile ngifuna ukutshela uyofika yeah sebezoqala ukuzondaka abaculi ke manje sizoba nezithake ngoba bebekuthanda nje ngoba bengakunakile bengakuboni ukuthi inkinga noma usuveza hayi kodwa inkinga hayi ke siluleka-ke sesiqalile kodwa ngeke abalunga ngoba wena uyisilime esihlakaniphile ngeke abalunga ngoba wena kade ngakubona ekhululeka abana ngiyitshela udala mina lokhu bese ke ngiza kulento yakho ishilo yokuthi nginamalimi ngiyakhwiqiza ihlathi zaseshowe nginamalimi ekhwiqizayo angazi mhlawumbe wena uswasinda kuwo ngangugcino nawe asikushiyeke lokho kwesize kula ekukhwiqizeni ngiyathemba ukuthi abantu ngizoba provela ukuthi umuntu okhwiqiza kakhulu mhlawumbe wena mhlawumbe nawe lonto ngiyifunde kuwe yabo ngizokwenzela isibonelo nje sodwa
ngoba angifuni ukubeka izinto eziningi engena proof. Uzokhumbula mhla ngithuke umphako la ngenkulu inhlamba. Wena macingwane since washiphelana nomfana wakini ubonakala umuntu ohamba kakhulu nembangi yakhe, yabo, of which is good because you made your own choice, futhi ngeke uze uquestione umuntu ngalokho. Kodwa mhla ngithuke umphako, wena uphansi phezulu ungasalala ebusuku ungifonela up and down, ungifonela ufuna ukuthi mina angingahlali ngingenzi lutho, angihambe ngiyovula icala ngivulele imbangi yomfana wakini ngoba nakho mina ngithuke umphako. Uthi ngingavuleli ngisho umphako, angakhulumi kakhulu ngoba iclip ikhona nansi. Bekuzwa abantu ukuthi wena ke nje ukuthi mina ngiyakhwiqiza nje, umuntu okhwiqiza kanjani? Awu mfethu mina ngikuqala uyikhongile mntaka baba. Awu. Mfethu uyazi uhlala ubukela siushaya. Manje zavela uthi ufuza egcekeni. Kodwa kumphako lokho akusho uyahlambalaza. Inhlamba ke umphako. Yabona ngiyaqamba lokho ukuthi lokhu kwembuzi ngoba lento kuthiwa ukugadla ke lokho, yabo. Yebo. Ugadla kodwa lokho kusho umphako ke kungithuka ke lokho ya. Hayi, futhi lo uyathunywa wena. Ngoba phela umthandi bese sebenzisa ubuciko bakhe bembobo. Phela i-album ekabane kalokho. Lokho akuthi akusakuyile utho lokho. Awuphaka Gijimisane ngani, akathi gijimisane enkantolo bafana, ngibanga lento lo yazi labo ke pop. Hayi ngeke. Ya, hayi wena mchunu mina bengibona ukuthi lento mvedane ngizibe nje ngiyeke ngoba khona vele abantu bazongithuka phela bengithuke ngayo. Bengithuke ngayo nje lonke izwe leli. Kodwa ke mhlawumbe ke ikugcina kudlulile naba nozondo bake bavela beyinqunu. Abantu bahleka bagcina bekhohliwe. Kufanele uyenze into ezokunika imileage bese iphinde ihambise isifundo. Hayi ngizwa ngoba cha kodwa ngoba ngitshela ukuthi mina approach wena nje wena ungavuka ekuseni uyovula igala futhi ungabophi umphako wena futhi uvele ubophe yena lo. Hayi bafana yabona abafana ibheke enkantolo ngoba wena zosukuma sokwenza ngakho siyokuseka. Yayizwa lo uzobopha injinji baphela umnini. Ngabe usaqhuba umdlalo omnandi ozokunikeza nawe imileage. Yayizwa lo i-defamation of character. Ngoba wena ungathi uyafika emcimbini nawe uthi ufamisa idlathi noma uthi uthumela abantu usuwonele awuzawuqashaqashwa ndawo wonakele makushana abalandeli kwafayedwa nje umlandeli. Kwenzakalani ke ngathi kanti mawushaya umthetho lapha usayithatha lento uthola udumo naye nawe uthola udumo langempela olomhlaba kudumo lomhlaba kanti senkantolo. Ngoba wena kade kugcishe eviyweni wena ubuzamile ukubasa center kodwa sekuthathile wakugcishe eviyweni likamgodi ngenkani, yabo. Hayi manje ke into ezokwenzeka ngalesikhathi uthu uyovela enkantolo wena sekuphuma idate yecala. Umgodi oqhamuka kweseke zosuke isinto sebenza bayizokweseka, yabo. Kusuke ezakwaguqa siyothi mvo enkantolo nabo ngapha aqhamuke ibovuzisa amalungelo enkosi. Manje ke uyabona ukuthi bafana ke lapho ke sekuthatha lento niyimeka kwelinye izinga ke manje. Wena uyalwa lapha inkantolo izomumhla wena ithi akahlawuli. Yabo akahlawuli ukuthi isithunzi, yabo. Yabo ngoba leyo nje defamation of character you need to fight it legally. Vele wena yabona kade sayilindele lento ukuthi umasikali ke sigijimisa le nkantolo laba banegama. Unegama lesihloko mfethu. Futhi abantu mina ngizwe mangikhuluma ngibala ukuthi kahle hle umnikazi wawo yonke lento umnikazi walento, yabo. Kodwa uNkulunkulu emhlele edlozilakile nawe uyahla manje ngakho, yabo. Uyahla batshengisa ukuthi umdala akaphi umlando kungoqala ukuyongena enkantolo, yabo. Sithi momemele ngapha la ngafuthi ngiyothola ngisho abameli bamahala abafana ngoba ngidumile abafana kube ikhika kuba bunikilise. Hayi ngizwa kahle. Ibukeka ukuthi into ethinta enkantolo nje hlezi
ivele emaphepheni na-TV into esithi enkantolo Mm. yabo ayiluze ku-TV yabo ngoba wena lalela ngeke ukusiza wena bangathi ucabanga wena for example cabanga ugijima estudio ngeke ke ngoba uyazi ukuthi yaphi uzoveneza 5 voicemail umgodi ngapha amphenduka yabo kanti inkantolo ngeke uyizibe nawe ubheka sodumo uthole izibe inkantolo bamthethele ayidlali inkantolo. Lokhu ke kuyiproof yokuthi kahle kahle wena Mchunu akekho umuntu omthandayo. Umuntu umusondene naye kusuke kukhona lokho usukufuna noma ozokuzuza kuyena noma khona inhloso ethile osuku nawo not ngoba usuke usesayidini lakhe 100%. Yeah. Lo mcimbi wakho wawenza lapha na owenze eCaris Fountain la wanqosa khona kwenja. Ngifikile mina ngizokweseka ngingenankinga nawe. Wanqoshisa kwenja wakhipha umyalelo ukuthi omfana phethini abangangifaka stage ngoba nakho mina ngisihlama nephepha nalomfana wakini. Mina ngize kodwa ngizokuxhasa nje ngingafuni ukungena izimpi zakho. Wena wafike wanqoshisa kwenja lapha. So ke kulowo mcimbi lowo emva kokuba kade ubhizi ungishusha ukuthi mina angibophisa imbangi imbangi kamfana wakini kodwa ngathiwa ngoma ngubona futhi sekuwo usuphambili usuyikhothamela usuyikhonza stage usumkhonza kakhulu eseyinto enkulu lapha kuwe sibaleke ngendlela eyisimangaliso esimele iqiniso ukukhwiqiza ke lokho ukukhwiqiza mina nje ngoba ngubuthi nje ngiyakhwiqiza nje angeke ngiphike mhlawumbe ngiyakhwiqiza impela kodwa uma kuyinto enjalo umuntu oyisibonelo esikhulu sokukhwiqiza uwe